Awumexoxele nge-sale yaka Digital Powerhouse. Kunesale la eyama Easter yaka Digital Powerhouse. Ephela nge-22nd of April. It's an Easter sale. Yini Digital Powerhouse? E-learning program le ongayithatha uyisebenzise ukuyifunda noma uphinde uyidayise. Izinto ey'ngenile-ke lezo izinto zaka digital eyisebenzayo. Nje ikwi-half price isale yakhona kwi-first program yayo ziningi izinto ey'khona but ngizokutshela nje ngento eyodwa ekhona engenisile futhi kakhulu esebenzayo ongayithatha. Le program le kuthiwa i-Digital Powerhouse i-youth based or ikhuluma kakhulu ne-youth sector. Inhle kakhulu kulabo abasafunda nalabo abangakwazanga ukuhlanganisa imali yokufunda ungayithatha because i-cheap njengamanje. Wena into ozoyenza nje ukuya lapha kuma-comment section usho ukuthi no ufuna ngikuhlanganise naye. But naye enye into ekhona laphana kune-podcasting training lapha. Siyazi ukuthi podcasting izinto eyithandwa youth. Podcasting abangakabi nalo ulwazi layo. It's where umuntu ekwazi ukuhlala yedwa akwazi ukusakaza. It can be umsakazo or i-television. Uyakwazi ukuyenza even noma unefoni akudinga amakhamera amakhulu nezinto ezibizayo ukuze ube ne-podcasting. Nangefoni yakho nje uyakwazi ukuyihlanganisa. Isiyenza into eziningi-ke lezi zinto zaka-podcasting. Kunomfowethu la odumile okuyena nje iking yase-South Africa kuma-podcasting obizwa nguMacG. MacG usanda ukusayina i-contract enzima no-Mnet yokuthi usezongena ngaphansi kwe-Mnet. Phela bayabona ukuthi uMacG uyena as iking uyena ama-brands amakhulu asondela kuyona and ucommanda i-audience eningi. Nawe-ke ungangena ngaphansi kwama-podcast ugrow because kuthiwa iyona industry ekhula ngale ndlela eyisimangaliso. In the next 3 years ama-brands amakhulu azobe esencika kuyona i-podcasting as a form of marketing ama-brands abo. Ithathe manje uqala upractice ukuze uma kufika leso sikhathi usunawo ama-followers amaningi. Ungayithathela ngisho umntana wakho owazi ukuthi usesikoleni uyahlupha ngezizimali from time to time ukucela izimali instead yokuthi enze njalo umfakela nawo ama-program. La ngikhuluma nge-Digital Powerhouse. I-program le esanda ukuqala this year. I-program iqale January 1st January of this year. Ikhula ngendlela eyisimangaliso. Ikwi-sale guys. Go and take it. Sondela la kumina ixhumanise ngikukhe naye. Akudingi ukuthi uthathe ama-level amakhulu. Ngawuthatha no-level 1 noma level 2. I-Digital Powerhouse. Ingakhohlwa guys nge-Digital Powerhouse. Njoba ngisho nje ukuthi uMacG anginikhumbuza uke wa-offerishwa bam-offerisha ukubhaya out i-podcasting yakhe about 2 years ago ngo-20 million wawunqaba ngoba wayazi ukuthi this is a big industry. Siyakhumbula kade kunalolu hlelo nje obelikhulu nje ekade lenzeke ey'nsukwini la kwawina khona lensizwa kuthiwa uSweet Guluva. Sweet Guluva wayengaphansi kwe-Big Brother. I-Big Brother ibisupportwe utshwala obusanda ukufika noma i-product enkulu esanda ukufika ebizwa ngani nge-Chillers. I-Chillers isisupporte kakhulu i-program kaMacG isikhathi eside ingakafiki nje ngisho i-Big Brother. Angithi usuyabona ukuthi lezi zinto lezi zenzeka ngenye indlela. Now ungakhohlwa iya nje lapha kuma-comment section ufike usho ukuthi no hayi nami ngiyafisa ukubona ukuthi ngingenze njani ngale program. Uyabhala nje laphana uthi Powerhouse then sizobe sesixoxa. Thank you.